entsha mina ngiyophinda ngenze phakathi kwenu ngaphandle kokufa ngoba ayiproving ukuthi ngimina ngiyinsizwa ngiyalimela iqiniso kodwa banifuna ama likes nahamba niyokhonkotha nikhonkothe ngoba nifuna nje ama likes nama following kodwa lilazi iqiniso ukuthi inkunzi inye kwaZulu ungizwe umlando kaMkhulu ngo-2021 nagijima nangena phansi kwamatafula nonke kuboshwa inkunzi yakwaDonusa umsholozi ugede ihlekisa engumongameli wakithi ngaba ngedwa ngalo ngamapheko kwentaba nami kuphi mina ngaqhamuka sengithola amafriji ziyakhala manje cha nganza kwethu alikho iqhawe elingenayibonga ngithi njengoba sikhona lapha semidlalweni amaciko asomabambisela amaciko akithi ekhona ngimcimbi emningi kakhulu ngiyabonga amabhinqa ukuphuma ngobuningi benu nizohlonipha umsebenzi wamabhinqa nembizo yamabhinqa namhlanje isimemezelo esikhulu kunazo zonke engizosenza esithi phumani niyovota nivote kahle nivotele iqembu lezepolitiki enilithandayo bangathi abantu abangalokujile abangabhaliselanga uvota kodwa ke into engifuna ukuyisho yesukwanisana masinenkomazi izolo benginomhlangano ngiyazizwa nje ikhonkotha izolo benginomhlangano nomongameli wezwe ophinda abe umongameli we-ANC uCyril Ramaphosa benginomhlangano naye ngithi uphethizwa ngithi yebo ungo-ANC ngithi manje ke khulani ke nganza kwethu umongameli uMantamela uCyril Ramaphosa ngihamba nethimba lamabhinqa ngicela ukuthi ubaba oyinsika ngoba mina ngakhohlwa umlando ngiyoduma ngicela ubaba uShobeni uKhuzwayo umshayeli Mhlawumbe ngicela ubaba uShobeni uKhuzwayo nje abingelele bese siqhubekela phambili nensayelo ngoba uyena ozala amaciko amaningi eNingizimu Afrika ubaba wengane zoma